Sukuma noku. Ngisuka nokuyikhetha kusesekuphakameni mphathi walo muzi. Noma kona zimfushane emadlebeni nasenhliziyweni ukuthi angisacabangi okunye owekusho uma kababa uMambambo, umkhokheli igama lakhe umkhulu embiza ngoTholiwe. Indaba oyixoxa leyo, ngimfushane kona khona ubaba uzosondela eduzane, useduze kwakhe, umvangeli uJeremiya. UBhombela Timla Samampondo wagibela umqali wendlela wehle eBhodazile, ehle esitimeleni, waye wawela ezibukweni uthi usePutanana, wafikela emzini wahlambisa ethi usentabakazi ungakambeje. Wafika khona wamukelwa, wakhuleka nje wamukelwa, wase enikezwa into yokuhlala phansi, isikhumba njalo kuhlala kuzona ikhumba. Avaze abe umuntu owazinza khona kakhulu kahlambisa, wafa yena walala kwalingakusasa wase yakhuphuka, wasedlula komunye umuzi-ke ozalwa entabakazi, wabheka okuthiwe khona ethangeni. Yilo muzi-ke engizalwa kona-ke mina-ke kabheka indlela. Ukhulu-ke lona ozala ubaba Mambambo washo behleli phansi egcekeni phansi komgano, wathi awu nangu lo muntu engumphuphile ekhuphuka. Athi ayekhupha siyafika yakhuleka, eke bamukela. Hayi-ke wahlala esehamba sekhuphuka siyenhlangakazi. Imithi ikhona ekhaya imiganu egcekeni, igama alishiyayo wathi bangayigawuli imithi. Imithi iwuvikelwa, iyavikelwa imithi. Wasethi wena salukwazi uzoba mkhokheli, kufuna amaguqe nithandaze onako kulahla. Wase suka nobaba omkhulu-ke sekhuphuka, wabuza into indlela eya ehlakakazi ukuthi ihamba phi. Waphelezelwa-ke ubaba ophakathi okuthiwa uMphucwa, wambeka entubeni phezulu entubeni seqhamukela kolonga, wamkhombisa-ke izikhalo ezinqamula njalo, agube agibele empaphala aze afike endaweni kuthiwe sesifevaneni. Ubhekaphi? Ubheke eGalile, uthi usegamini khona la afika khona wahlala khona-ke. Sesizwa kumlando-ke ukuthi esukile kuthina, wafike walala egameni. Yiloko la ngizophela khona, la ngezwa khona bekuxoxa ekhaya namanje into abasayixoxa ukuthi unyawo phathi womuzi lasentabakazi walibeka umqalo wendlela, washiya nesiyalo ukuthi umuthi ningayigawuli imithi, yona ezonifikela kakhulu kanye ngihleli phansi kwawo emthunzini. Ngizoma lapho ulwazi enginalo, ngingazi ubaba kukhona umvangeli ubaba okhona, kodwa-ke lokhu engikushoyo ikona okunamandla engiwaphiwe nami abangizalayo. Ngizocela ukuma lapho. Nkosi.